Sanibonani Zithandwa nangu usokhulu wala eShepstone. Uyazi manje buke ukuthi ngimuhle kanjani. Angimuhle kanje kwenziwe ngefoni. Ave into nanentombazane ngibonayo. Okay guys, niyamazi baba Msaleko. Uyabona ngibingeleleni ngeke ngimthathe lo ngoba angafike angiqondise athi fanele ngenze kanje cha ningaze nicabange lokho. Okay, good people, stay blessed. Molweni namkelekile nonke kwezichisa ve entertainment oyini guys a colleague kaMangwabe nangu uBeauty with Brains. I'm sure sonke siyamazi ke, she's very famous laphena ke ku TikTok and Facebook. Uhleze ekhuluma about narcissistic men, esho nje ukuthi amadoda ashadile akawafuni uma echeater, akafuni naye ukujola namadoda ashadile, nje exposing narcissists laphena ke on both TikTok and Facebook. So after ke eshutele video, unfortunately abantu abaningi abathandanga ukumbona elala esifubeni sikadada uMusa Mseleku because udada uMusa Mseleku uchatile, and according to them bathi uyamfenza. Ninzi ke into eyenzeka kula comment section. Let me just take a few. Oqala uthena ke uzokubhonya ibhadi uMangwabe wena, waphendula wathi hayibo, she's my colleague. Omunye wathi why ulala esifubeni muhlezi usufuna ukuhlala nawe by the yellow houses eMzumbe. Omunye athi hey, into ezokhalwa uMakhwela ebona le video shembe nti inhliziyo kuye izoma nti inhliziyo kuye. And others were just basically saying indaba yokuthi uze uhleke ulale esifubeni sendoda eshadile nje akukho right neze whether he's a polygamist, whether siyazi ukuthi uyawathanda amantombazane, but wena as umuntu wesifazane kumele uhloniphe not only umyeni wabafazi but uhloniphe also abafazi. Ubone lapho ke uhle ukuthi hayibo, this is a bit serious. Wahambe ke wayokwenza enye video ngizoyifaka at the end guys, whereby esherisha ukuthi yazi ngiphilile nabakwaMseleku ngiyabazi, I would never date a polygamist in babe abantu bethi baby girl noma Khumalo wayephila nabo ebajwayele eshaya isigubhu, kodwa at the end of the day guess what, wangena esithenjini. So nje wena you were wrong ukuthi udlale kanje nendoda eshadile. Abantu are really taking it seriously. Ke ivideo la uhliphuna ezama ukuphendula khona. Please do let me know your thoughts and surely ngizonibona on the next one guys. Bye. Hi guys, asikhulumeni iqiniso, bengisisadlala phela mina. Ngiyahleka kule video. Ngihlangane noBaba Mseleku emoli, inkosi yami ngujwayele lo wamndeni. Even abafazi bakhe bayangazi futhi bayangazi ukuthi inkosi yami mina ngumuntu osifazana ongaxegelwa isimilo. Imizi yabantu ngiyayihlonipha ne. Noma ngabe kuthiwa indoda ithanda isithembu, angeke mina ngiziphose endodeni yabantu besifazane engiphila nabo engibajwayele. uMbali is a nurse, she's a professional nurse, ngake ngasebenza naye futhi usebenza kakhulu noma wami, so ngiyamazi. uMacele uyafika kwami azokwenza ama glow trip. Ngiyazi ukuthi nina nibantu besifazane ngiyabona phela ukuthi ayikade kujoke, ayisengiyabona sekuba serious. Wayoqamela esifubeni kuyahlekwa nje la. Baba Mseleku uyabathanda abantu ne, uyathanda ukuphilisana nabantu, ngisho kanjalo. Ujwayele ngimjwayele ngibajwayele, ngake ngahlala eduze kwabo kwenye indawo abehlala kuyona kudala, so ngiyawazi lo wamndeni ne. Nabafazi babo bayangazi, abafazi bakhe sorry bayangazi. So ngigcina isijoke kumnandi, but ngiyabona ukuthi ayama comment hayi ke so uzobona number 6 no guys, no jokes aside, no. Mina ngile xhobo umuntu esifazane ongaqoma amadoda abantu ne. Mina anginawo le mentality ethi I don't owe wives loyalty, no. Mina labafazi bakhe ngibagoleti loyalty ne. Labantu besifazane ngiyabazi ngibajwayele, so nje futhi angingaze ngibe nale demoni lokuba unondende lokuqeshisa amadoda abantu. Hayi angiwathanda amadoda abantu, so nje ngibona mhlambe kwenzeka vele ke I'm popular, ngijwayelekile, ngiyazi uShepstone incane, so abantu abaningi bangazi futhi I'm an influencer ne. So mubona mhlambe ngishuthe endodeni yakho eduze kwendoda yakho okhululeka nkosi yami, anginayo impeni, anginalo demoni lokuthanda amadoda abantu futhi ngiyahlonipha imishado yabantu. I've got morals. If you pay attention to that video, uBaba Mseleku did highlight ukuthi uhle is truth, uyangazi, even uyawazi ama teachings ami, umuntu esiphilisana naye ePort Shepstone. Port Shepstone is a very small town.